lana sisemdlelanto endaweni okwala khona impi iminyaka eminingi. Umsuka kunomfana esasifunda naye. Xoli konje kwakwakabasibisi? Wakasibisi. Sasifunda naye nje primary. Wakhula ke wahamba waye eGoli. Ekuthanda ukucula waseke sethenga iginci ngolwazi sisixoxela nathi ngoba sasisebancane. Kanti khona ozoya kubona laba behlala khona alimaza iginci zakhe. Mase ilimalileke iginci bese kuthiwa hayi akuxoliselwane. Kanti ukuxoliselwana lokho ngathi hayi akuzuzwakala kahle. Yaqala lapho ke impi yalwa mhlawumbe iminyaka ewu18 nengaphezulu mangaphosisi. La khona sasilala emathuneni sisaba. Nathi impela entembisweni sasiyingxenye eya affecteka. Baningi ke abantu abasuka la emdlelanto bahamba ke sebeya ke eindaweni ezahlukahlukene. Kwagcwele lana, kwagcwele nje imizi igcwele nje kwakhiwe kufuyiwe kukuhle. Siyazi kahle le ndawo ngoba nathi besikhonza la eMaromini. Sisuka phansi lapha yana indlela onqamlezo sinyuka noFather Maya siza la phezulu. Seku empty namhlanje sekwasala amathuna namanxiwa. Ileso simo ke sakhahlabeza le ndawo esingesihle. Sesiphatheke kabi uma ngabe intuthuko ingezi. Ngoba ngisho imikhaso asinayo. Asinayo ngisho imikhaso. Asinayo ngisho imikhaso. Impi yeyiginci yayiliwa kule mizi. Yebo. Igodi kwakuba uziba noba umdlelanto owodwa. Owahlukana phakathi. Yebo. Wahlukana phakathi. Njalo ayisuke isuke eGoli. Isuke eGoli. Behla nayo beza nayo ekhaya. Yebo. Kwazobhujwa ekhaya. Kwaphela abantu. Sino isihlobo sethu nje sakaHlanguze sasivele edrobheni lapha yana entembisweni. Kusho ukuthi nawo umalume wakhe wayekhona empini elwimpi. Wayethi methu yabwaje wayengqonqoza nje evele edrobheni. Kanti ubaba wakhe ucabanga ukuthi abantu bemba vele umdubulo utshengi wakaHlanguza akekho namhlanje. Wadubula umshana wakhe ngephutha. Ngoba wonke umuntu wayithukizanya. Wayefika ebusuku mfana. Cha untombazane wayebuye edrobheni. Kusho ukuthi umalume ubona isikhathi uyitshela ukuthi lapha akasabuyi. Okay. Kanti uzobuya. Mayethu yangqonqoza wayiphendula ngenhlamvu kanti sekumntana kumhlomshana wakhe. Wentombazane. Okokuyena wayevusa ikhaya wayebreadwinner ngaleso sikhathi. Lento nje yayibhlungu ohlobo lwesimanga. Inkosi yala ubani? Ungubani. Isafuna silandele siyohlala phansi. Bakwazi ukuyiqeda emva kweminyaka elako 18. Hayi impela buti kunjalo. Africa my continent nakho esize ngakho ngiyaqala ke lokho ase ngakubona. Ningabe niseza manje na. Nakho esize ngakho. La ngifuna ukuma kahle. Akuyona shingozi le angazi ukuthi ibizwa ngani kodwa ake ngiqale ngihambe. Mangingawanga, mangingaphukanga. Safety officer ngabe khona. Njalo lana khamba izingane, yisho ukuthi izingane neminyaka emingaki la? 5 years, iqala ko 5 years eyisuke zizokwenza ugrade R. Njalo ihamba la ingane zinyuka la. Zisuka kule yamize lapha phansi. Manini ke ngingitshela ukuthi ingane ihamba la. Ingane ena 5, ena 6, ena 7. Ay ngeke mem. Yabona mem. Mazum. Sokubiza ngomkabayi. Biza ngomkabayi. Nakhe. Ingane njalo ihamba la. Nkosi yami, Jesu Kristu. Nakhe. Ingane njalo ihamba la. Iyofuna imfundo izoyifuna ngapha. Ufuna ke inqamleke lamadwala. Nansi imizi lapha phansi. Ngifuna ukubona ukuthi wena ungakwazi ukusuka lapho wena. Asiye ingane na 5. Asambe. Engabe ngizobuya kanjani? Nokuba yigwala ngiyigwala. Akuya. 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 Dolol mina yaphoseka ngala ngako ngaselokuzaneni. Akuya. Ngasehlahleni. Akuya.
ingane njalo maye esikoleni iyofuna imfundo njalo, hayi ukuthi ithunywe ugwayi, ayithunywe imboza engane, ayihambi la ithunywe iboxer. Nakhuya sekuphelile-ke lokho kuzinsimbi, khona ezinye insimbi lapha ezansi. No, yiwa-ke lapho. Oh, seyihamba nje ngengqondo-ke manje. Okay, angimelana-ke ngingabe ngisaya lezansi. Ngifuna ukuthi Jesu Christ, ngiyaqala ukubona into enje. Mana lezi intaba kuthiwa yini le ntaba? Kuthiwa impondweni le ngala, upotwane lo ngale sisazoya ngakuwona. Khona umpondweni nopotwana? Yebo. Lapha phesheya kuseNadi? Hey, angazi. Khona manjalo, awisikoti South Africa, umholi wakhona umgqabulo wamaketanga ngoba no stop and go yaxamalazi TLB. Hey, yamgcoba uThembi, cif. Hey, bhuti omdala ngoba ngiseweni, ngimemeza njengengane yala. Bhuti omdala, ngiyacela bhuti omdala, Mthombeni. Ayi ngeke mfowethu awuzobuka, wozalana. Hey, wozalana. Mthombeni, komiso, komidikanti. Come this side, awuzobuka, welokhuza. Awuzobuka into eyenzeka la eMvoti, la eMabomvini, semdlelanto. Akaze ngiyibone indawo welokhuza nhlobo ngiyayiqala. Ngiqala ngqa. Ngiyaqala ngihlale ngihamba indawo ezingozi lokhuza. Hey mfowethu, awuhlanganise lonke ithimba. Kuyaphuthuma, shesha. Mthombeni, shesha bhuti omdala sithembe wena. Uyabona abantu bala mfowethu, ngiyakutshela isiphambano bhadla matshezulu ngaduma lingithathe. Bathembe wena la. Hey, ayikho le. Awuthi-ke ngehlo kokugcina ngizojika lapha. Ngizokwehla ake ngehle kancane-ke lokhuza, ngifuna ukukhombisa. Hayi bhuti omdala ngithembe wena ngempela-ke la, uyabo? Hayi ukuthi abantu bala bathembe wena, sekuyimina engithembe wena. Awenze noma imuphi umzamo ongawenza mfowethu, ngeke Mthombeni. Lutho nkabi yami. Hey, bhuti omdala ngeke. Hey, bhuti omdala ngeke. Ayikho le. Hey, lokhuza ayikho. Welokhuza ayikho lena. Hey, lokhuza. Ayikho ingane na5 engahamba la. Sengiyama la ngiyabuka. Yabo, angithi ubone ukuthi ngihamba kanjani. Ngizohamba kuze kuphele ukubona kwekhamera, awubheke. Shone la phansi welokhuza. Nakhuya. Ngasithe, nakhuya. Ngasithela. Ingane njalo ziyofuna imfundo. Nakhuya. Sengila. Le camera isekho kisiphelile. Camera isekho. Awuthi mbo. Nakhuya. Manje lo bese beka ingotho la bese yibeka ngangqondoni. Hey. Uyabona ngikhala khona, ngikhala phansi emajukujukwini welokhuza. Ngisho ngathi khona manjalo. Awuzi. Hey, ngivunyelwa amawa kunesaho. Ya. Kungcono-ke la. Kungcono into engengcono. Kodwa okay. Nakhuya. Kuya la sengikhona. Khona manjalo. Akuya. Ehla. Ingane njalo le ina5, ingane ina6, ina7, ina8, ina9, ina10. Zihambeke njalo-ke. Angithi uyabona ukuthi la awukho umuzi ola, angithi uyabona. Hayi ukuthi ziyala phaya ezansi. Hayi mfowethu kuyaphuthuma, bhuti omdala.
bajwayele ukuthi nginehaba uma ngikhuluma bathi hey loba uyahabalaza hey kuyaphuthuma uyabona uma ngisuka lana-ke sengiyakhuphuka ngifuna ukukhombisa la kuwe khona ingane esikhuluma njengamanje i-very critical uma ngisuka la ngizokhuphuka ngize lapha phezulu la iwe khona ingane ibuye esikoleni i-Mopri Primary School yabo isikole lesamaroma lesi silapha phezulu ingane iwile ibuye ake ngikhuphuke-ke ngizameke nami ngiye lapha ngikhombise nakhuya eyi nami indlela engigqoke ngayo ukuthi lo akhuya ingane yesikole njalo ikhuphuka la iyogcina imfundo akhuya hey akhuya ingane-ke ekuseni ihambela ingane le sesibhedlela as we speak ihambela ekuseni ibihambe iphefumula njengoba ngiphefumula ingane le akhuya ingane le ihambela funa uphathe icathulo eziwu-2 uyofunda ngapha nakhuya nalo iplazi likashukela senginalo buka-ke manake iwela stepsini manake mana hawu ungitshela ukuthi nisakhumbula ukuthi bekungolwesingaki kwakulesihlanu lolo lidlule yebo lolo sisuka kulona yes ingane yehla la iphuma esikoleni yafike yashelela la yebo yaphunyuka yashona le yashona lapha yaze yayokhishwa ngaphansi lapha engiqhamuka ngakhona yebo hayi bafowethu no hey ngeke ingane-ke ngoba nibuka ingane iphumela shelelela njengobona nakho utshani na umzizima yawushona phansi ma uyilanda-ke awukwazi ukungena la bekufuneka ukuthi shone le shone ezansi uqhamuke lapha ingane ilimele kabi-ke nithe ingane ilimele kanjani waphuka nasengalweni nasekhanda ulimele futhi unengozi ikusiphi isibhedlela nasemzimbeni-ke phela utubuzekile eGrace Maritzburg yebo yanjiswa i-ambulance yaqashelwa imoto la ngoba i-ambulance yaphuza ukufika kwabonakala indlela yayilimele ngayo baze bathi bazali bayiqashela imoto bayiphuthumisa esibhedlela eGreat Town yafika yabizelwa i-ambulance yathathwa i-ambulance kuyayidlulisela eGrace Africa my continent, Africa my home. Sise South Africa, kuse Africa South Africa kwaZulu la esikhona umasipala umvoti kusemabomvini sesizilike igaba zakhona kodwa lesi kuyaphuthuma okwangempela kuyaphuthuma asikwazi ukuthi singaba nesimo nje ingane ngoba ilimele kanje okay kulungile mhlambe umuntu ufuna ukuthi enze inhlelo zokuthi ayoyibheka khona esibhedlela khona ezothola ireport egcwele ukuthi kwenzakalani mawuzokwazi ikhamera ukhuphuka la uzama uzabalansi kodwa nje akusona isimo ngempela ngoba kwakhona ukubeke lento le yabo kube lento lesithi singahamba ngayo phela ngabe ngcono ube ifakwe insimbi yabona okwesekelayo sifake insimbi isibambiso nje ukuthi kufakwe insimbi ingane ikwazi ukubambelela ngoba mawuthi uyabuka ngempela yona indlela i-primary engekho ngapha yebo i-primary esingenayo lesi esikole kantini lesi i-high school hawu kodwa bakithi ayikho imizamo engenza ukuthi isikole sakhiwe ngapha ezansi kunokuthi ingane ikhuphukelana mangathiwa le ndawo le asiyisebenzise zingahamba phi ingane ayikho ngaphandle uma ukuthi mhlambe kungasingathola ke la sihambe khona transport ilethe la ngoba kahle kwakhiwa loya mgwaqo loya ngoba kuthiwa uzosuka esikoleni ngala uzofika esikoleni ngala kwasho ukuthi ke kwagcina uphela lapha la uphela khona awukho komunye manini abantu bala emdlelanto basesiqhingini nje kuyi-island base-Patmos
baboshwe izandla neinyawo. Yebo. Le mizi lapha isibongo esikhulu esoba. esakangobani Oh, ongubani? Ombomvu. Elandela uba. Uzondi. Uzondi. Vela amakhosi umbomvu la ngisebhizo uzondi ngale nathi. buya kuwena Siyabonga kakhulu. Ngicabanga ukuthi ke ayimfowethu ngithembe wena Mthombeni. Thembile mfowethu ake uzobuka nje ukufika nje uma uzobuka. ngifika esikoleni Lokho kuzokwenza umehluko kokuqala lokho. Ufika nje mfowethu bhuti omdala. Hayi ngiyacela hawu kwenye. Bhuti omdala. Asikhulumele phansi lento. Bhuti omdala. Mthombeni. Lwandle. Aluwelwa. Lwela zinkonjane kuphela ngiyacela. Awuzobuka nje. Uyabona la kuwengane lana mfowethu yabo yashelela la yawushona phansi. Isesibhedlela esesibheke. Ngiyacela nje ukuzobuka le ndawo uyibukele nje egameni lalengane ewelela sithi ayikho enye ingane okuzofuna ukuthi iwelela. Ngiyacela Mthombeni. Ngicela mfowethu bhuti omdala cela. Akuvela ukuthi ubhuti omdala ke makuzovela la. Ngiyabonga kwena. Thank you. Ha. Angiyona i-safety officer. Kodwa ngiyabona nje kwazona lezi sihamba kuzona. Ayiseziyingozi kakhulu. Ukubuka nje ngamehlo nje enyama. Okukhulu ilokho kusazokwenzeka. Lokho okukhulu okwenzekile kubiza okunye okukhulu okuzokwenzeka. Asikho isimo nje. Asikho isimo nje. Zona seziyingozi kwazona lezi ezikhona. Siyacela bakithi. Siyacela. Mawuthi uyabuka la. Khona insimbi lezi ezijekelezi. Yabona lezi lapha ngaphansi. Hey indala kakhulu lezo ezayifakwa ufata. Ufata meya. Hayi ukuthi waye meya bakithi. Cha. Wayofata la esontweni wasemaromeni iJalimani. La uyena oyekade efakela. Balibabaza futhi ngeqhaza lakhe ufata meya la ekutheni ngesikhathi salezi zimpi ezazila. Ey wayilekelela kakhulu encwaba abantu la. Lapho wayekade engenamali, wayekade ephuma ukuyogros. Ephuma ukuyogros. Angithi uyamkhumbula lo owabapharmacy uthi nje inede yangena imali. Hawu kodwa benilambile. Nkosi yami. Babumhleli bafuna kanjena i-Arab. Hawu bakithi. Hawu bakithi. Nampa ke yabo bangakanani bayokwehla lapha. Mana Hawu sawubona elwandle wami. manini umeme usaba kulwandle wakhe. Lezi ingane obayishintsha nje Nkosi yami nangishintsha nangumncane ashintsha. Lezi ingane oba lezi ingubo lezi ade begqoke ekuseni. Kunjani? Siyaphila. Hawu bakithi. Hayi ke ungana ngibabumthela ubami nanguzama baba lwaseGoli. Hey welokhu uza ume kancane nalento yakho lapha siphizi la. Vala sizobuya sikuthinta sesihlangene asayidinga usizo lwakhe eGoli. Hayi hey awume kancane nalento yakho. Mana sobe sikuthinta masiqeda la. Siyabonga ngwenye siyabonga mfowethu. Hawu. Manini chazani kahle ke mem. Awuphinde uchaze cancel. Yebo. Chaze lolu abade uchazela umuntu sesiyalibona ke manje practical. Yebo. Lengane wephethe lesikhwama. Phethe into eziwu2 phakathi. Nkosi yami. Nangu Okay. plastic. Oh, okay. Ehe. Hathi ngibone kahle. Kuplastic uphethe izinto zasekhaya uzonyuka ngazo. Oh lezi. Yebo masefika la bese faka impahla zesikole. Oh lezi zasekhaya lezi. Ehe. Sekufuna beshintsheke manje ukuze bengene ohambo. Yebo. Every day lezi ngane Nsuku zonke. laba Laba. Njengoba bancane kangaka. Ayi. Khona bawela nomvoti. Khona bawela nomvoti lawa amanzi lawa abahlala ngale. Bebaningi bengenayo indawo ezodlala kuyona. Ngoba lapho sasifisa ukuthi kube khona ibridgeana nje. Ibridge elincane. Leinyawo. Wakhona kule mizi lapha ngaphesheya. Ukuthi nje kuthiwe. Iwela umvoti impela izoqala ingene emanzini. Njobe ebanje nje singena kuwona siphumele ngaphesheya kwikhane sigqoka. Nkosi yami. Lezi ngane nje ziyakuleya imizi lapha phansi. Yebo. Sazohamba yonke le ndawo sizoyifika eNzansi. Ake ngibukeke le ndawo yenu. Ha. Qala umelana.
mana lelitshe lani leli elakamasipala ngicela ngisho kwenziwani ababesho ukuthi mana-ke Mowbray access route in memory of all those who lost their lives. This access route jointly funded by Umvoti local municipality and Umzinyathi district municipality was officially opened by worship the mayor, Councillor P.M.S. Ngubane and his worship the mayor, Councillor M.S. Yengwa on the 2nd February 2006, a true partnership for development. Mana-ke ilokhu noma yini ilokhu ababesenzele khona nakhona inkanankana nje ha lokhu kungcono ba insimbi sekhona savuma yebo Nkosi yami ufuna mase okay awu saze sanzima isimo ya lezi insimbi ngale ya utshani nje ebusika nje ngivuka ngisho inyoka neminhlathi hayi ngeke bafowethu ngeke kungcono kuthutha isikole hayi ngcono kwakhiwe isikole samagogogo at hayi least nathi besifisa kanjalo uyabona le ngoba ngeke uzuyenze lutho hayi ngeke khona into ngeke uzuyishintshe khona into oyibona ukuthi ngashi le ngeke izishintshele ayi lena nje inje ha Nkosi yami ubusuku khona abantu abaphila kabuhlungu kanje angisayi-ke oyidedeli ingane yebo angisayi lezi zanto we hayi sayamba uthunga ebesabuya and abazali bamela lokho ukuthi funa bazobanyusa babalande hey imfundo ibiza kanje kule ndawo kakhulu uyabona ukuthi laphana one mistake wathi ngibo lapha eceleni nje Oh, la, one yeah, mistake la. nje mhlambe sadudulana yes Phelile. nazi ingane ningagijimi ingane ningagijimi ingane zami Nkosi yami uba Victoria baba isweetheart Nkosi ngeke bafowethu ngeke hawu hawu moya ngcwele hey ungalokho nje ningagijimi ningagijimi ingane zami hey Nkosi bona phetho plastic bezinto abayigqoka ekuseni Nkosi yami hayi ngisho babumsese ngaba one teacher school uyabona nje one teacher school iyosilekelela kwangempela ngeke isisize le izobhubha izingane kule kwenziwe nje ngothayela hawu buka nje buku Nkosi yami nibe right ke niyeza siyanithanda Hawu, akekho ke lolimele bulaba manje Kula- sesibhedlela naye ngabe uhamba la labo hamba nabo Nkosi yami nanihamba naye hawu bakithi nangayihamba naye limani awu bakithi hawu hey kanti usizile ngaka hayi uvitorizile kalkona ngisanda please uyami ivele agcwala nje kanti usizile ngaka hayi lumi ngenhla and lezi ngane sorry ma'am Yep. lezi ngane njalo ngoba kufundwa nje ufuna ikhompyutha nezingane ezifunda ko Durban girls yebo Durban ihamba girls ngokukhuluma umatric umuntu yebo kade enqamule endaweni efike esikoleni ekhathele Ngisho esikoleni kudliwa kodwa lo muntu ufike ekhaya eselambile abona manje besebekhala bethi balambile ngoba bedla umoba nje bedla umoba into enisenenhlanhla yayo ukuthi idimoni lokulahleka kwengane alikabi khona alikabi khona hayi laba ngayithatha ekuseni emini ntambama
alikabi bikho nokudlwengulwa. nokudlwengulwa Yebo. kodwa nje yebo. ama-conditions Hayi. for igebengu ayavuma. Aphezulu kakhulu. Hawu Aphezulu kakhulu. Aphezulu nina njengabazali nisebenza lokho nje niyehla ekuseni nikhuphuka nabo Ukwasiza kona isaqashwa phela ngoba ngini ngiyiqhina nami la esikoleni. oh Ngabe bahamba bodwa vele-ke. Mengekho phela omdala ozothi. Kusize lokho ukuthi sikhona ekuseni ukwazi nencane iyagodola ikwazi ukuthi ithi Nkosi yami sisi. Siyabonga kakhulu bafowethu. Hey. Nani? Usho bana ukhulume Ngazi ngizwe noVusi. lena. Mina ngiyayiqala ke. Na thina nje phesha mvoti. uVusi umfana wami. upha Xolo, niphesheya kanjani ngom? Ngale kwamanzi yawubona nje obugudla lapha. Yes. Alenza uhlelo. Yes. Ewu4. Ehhe. Yebo. Sinenkinga. Oh. Encane ibridge sesize sekisakho Usebenza police station. Ayi number yakhe. Ah. Buka nje, buka. Benzani ke lapho bashintsha manje? Sebeyashintsha manje baye bashintshela phezulu senzele nezicathulo phela zizoguga. Zizoguga. Yaphela. Oh, icathulo zawo Nama ziyaphela. kunamazolo first ekuseni. Ntambama kusekomila ngithi ziyafa Ziyafa matshe. Hey, Linda yamfekayo. Ngisho lina leduma zihamba la. ihamba la. Linda yamfekayo. Nazi ingane zakho lapha icathulo. Hlanganisa ubuke ngapha ngasemdlelanto. Lana icathulo efuna ngempela ke lana kudingi nokuthi uzubabheke ukuthi icathulo zabo zinjani ngoba uyalibona usizi ilule. Ufuna kuphathe 2 Nkosi ya. Baphatha nje amadadla ophethwe ngonawo amadadla faka ophaqa. Uzakwazi phela ukuhamba la bese efike nesicathulo phela afunele nesicathulo sibe clean. Kube clean isipolishi. Iqhuzu nesiwafakayo. Hayi imfundo lana iyasetshenzelwa ngempela. Uyabona ke la. Asetshenzelwa. Siyabonga kakhulu sisi. Ha.